Wow bashani esukile bashana baxoxa naye umfana wadabula amafu bashani iqembu lemkhulukudu bashana eliyingozi konanda bashana elihlalisa umphakathi lubhojozane bashana ngesinqe sodwa bashana eyirufa imizi yabantu bashana zingene ngesankahla bashana kuba busaphasapha bashana badimanda into zabantu mojagoloza zikunqume lezi kungabi indaba zalutho bashana enye yayimemba bashana zemkhulukudu amalungu omphakathi ahlangane naye eyijabazela nje bashana kwazisa ukuthi bashana ukukhalesa besicathulo bayabusa bashana hayi bashana inkosi malanga lezo umphakathi zithema ihlangana lomkhulukudu bashana kwathiwa wena lo ajagoloza bashana ayikwasho ukuthi lezo umphakathi bashana zivuzekile bashana ayizwisisi kahle indaba yokudlala labafana bashana hayi bashana thema isuka lezi zamconnecta bashana sell see for yourself bashana athi bye uzama ukubaleka ayikwasho ukuthi umshana lezi zimncikile bashana zimbeka into encane zimhlela imbashalala bashana waqhoma uthufithi bashana wahuhuluza ngesilevu phansi bashana thema kusuka lapho umshana isiqwayi sandize emoyeni umshana khala ndodeni sashe ekhanda sashe embanjweni bashana sasho ngisho nakumcondo bashana kwashuba bashana indoda bashana yaphambana nemvula yadabula amafu kwaqhosha ishobe ndodeni lalela amazolo bashana ayi kushube kakhulu bashana konanda imkhulukudu yazenzela bashana ngizwile kuthiwa bashana bebengena imizi nemizi bebasayinisa ukuthi la wena sayina la ukuthi uzokhokha imali ukuthi ngenyanga ukuze ungabanjwa inkunzi ayi kubo bashana akukho kubamisana ezweni isaso xolonto bashana lo go blarm tukas